uqhubeka nokona wamanje inhlambuluko ukuthi ngithi ngifika la kungasimuntu ngicela ukuba ukesithaleni ngithi nosho I have made a sin, that is inhlambuluko lobo munye usiza wemanje so labazalwane umpostoli ubathathisa leyo nto ningacabanga ukuthi masingekho opportunity yokwenza izinto zokuxola ngoba sikho teach yourself ukuthi nizithini in our absence ayingabi khona into ethi ngifuna ukuyenza kodwa ngilinde ibandla liqale lihlukane before ngiyenza likhona ibandla why nje fanele kube khona abantu abangekho uma ngifuna ukwenza izinto yes sir nethembe ngokupheleleyo ukusa izalo ezibabeka ekonkweli kaKristu ikhona youth endlini Amen. hayibo ikhona na youth Amen. noma likosho nangani status sena likosho youth dala ikhona youth nethembe linga nethembe ngokupheleleyo ukusa imizokuwabekwa nethembe ngokupheleleyo umusa nizokuwabelwa ekwavukweni kukaJesu Kristu. There's this tendency nalemibuzo ekhona lezithi ukuthi kanjani ngaphandle kokuthi this is the answer nethembe because lento masoyibusisa ifuna ukuyolwa nalento yokuthile ebantwini akona sebenza nafuna ngiyabizwa nje masoyibhekisisa lento le pressure bakhona ukuthi ngiyokwenzeka kanjani ilwa nalo number 2 wokuthi uzithile uthi uzithibile kube lethi manje pho minyaka kanti awuboni wena walala kangaka kodwa iBhayibheli lithi izithile usethi ku number 3 nizithile kodwa ningazithili nje just nizithibe ninjani nethembe ukuthi makusemsini I will get it ungafaki effort uzolima lindi umusa ukwambulela ungazama uzolima lindi umusa ukwambulela baningi abazama ukufaka effort they are nowhere to be found lindi umusa uzithibule lindi umusa ukuthi makusemsini yena have it ungayini inkala amen ani angizwa ngoba basethi ngizwa sisekhona so uthi ke verse number 23 senhlala phansi for you have been born again it's just okay again yes Apostoli Petro ufuna ukubavulela opportunity ukuthi angiphiki ukuthi ngizaliwe nazalelwa esonweni lathathwa kusisono the sinful nature within khona ukukhanukela isono khona kimi ngoba lese ngithathwe kuso uthi umpostoli Paul Petro angiphiki and vele kufanele siphile ukuthi sithathwe esonweni sikhule sinomzimba lo othatha enhlabathini esonweni angithi kunjalo bazana usethi umpostoli Paul la you have been born again ngamanye nisaliwe nabanjalo siyafuna but now you have been born again so there's no way that you can tolerate your sinful nature while you are born again no there's no way that you are born again, you are born again Christian. God, sifuna ukuthi futhi manje siyitolerate lento yakho ukuthi ufuna ukwenza izinto sokuzalwa kabusha kokuqala kube sokuzalwa kabusha kwesibili. Once wazalwa kabusha kwesibili
ukuthi abazalwe kabusha kwesibili kanje, they must do this, they must do this, they must go this way. Ube badideka indoda endala igama layo elinguNikodemu. Wathi ayibo sengimdala kangaka, kungenzeka kanjani ukuthi ngiphinde ngizabe kabusha na? Wathi Jesu umuntu engazalwa ngomoya nangamanzi angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Kulombuso othi lento ingenzeka kanjani ngoba sengimdala. Kwathiwa no, awuzuphinde esibelethweni sika mama wakho, uzozalwa ngomoya. Then you'll be a born again person. So uthi ke senzele kabusha kungayona imbewu ebunayo kodwa ngembewu yaphakade eyizwi kaNkulunkulu. Amanye amagama bazalwane usibona nje singabazalwe kabusha. Singabazalwe kabusha. Mawukhuluma ngokufa asatatazeli ngoba umuntu ofayo yilo ukhona lo wesibili ongafi. Umuntu ongcwatshwayo yilo ukhona lo wesibili ongangcwatshwa. Ngoba sesizele ngembewu imbewu engaphuphi. uJesu esimlandelayo. Lithi iBhayibheli kuMaria kwathi uzokhulelwa bese uzale indoda. Le nto uzokhulelwa kwakuyimbewu ngoba kwakuyizwi eliphuma emlonyeni wengilosi. Kwathi nakuthiwa uzokhulelwa basho ukuthi sekuzimbewu vele esibelethweni sikaMaria. Imagine engamazi ukuthi wesilisa kwamenyezise indoda lathi uzokhulelwa. Njalo kwasondela imbewu eduze kwakhe. Wathi sathithekisile ukuthi kuyokwenzeka kanjani kimi lokho ungayazi indoda. Lithi iBhayibheli yaphendula ingelosi yathi umoya ongcwele uzakusibekela Maria. Do not worry, umoya ongcwele uzakwehlela phezu kwakho. Lithi iBhayibheli immediately njalo wathi makube kimi njengokusho kwezwi. Lithi iBhayibheli sometime Mary was pregnant. Awusazalwa sasalela indodana yomuntu. Yangasala ngentando yenyama, yasala ngentando yempela. Imbewu engakunini. Sisala ngayo nathi. Leyo mbewu engakunini. Noma ungasibulala singafa 2 days 3 days siphinde sivuke. Ngoba sisela ngembewu engakunini. Noma ungasithini asiseqedeki ngoba sisela ngembewu engakunini. Lemisiba le noma ungayenzani asena ndaba nayo. Uthi umphostoli Paul mekhuluma ngayo uthi vele idokodo. Uthi nakhona isakhiwo esingakhiwanga ngesandla somuntu. Sisele ngembewu engakunini thina. We have been born with the incorruptible seed. Manje asakhathazeni ngomuntu ohlasela inyama nomuntu ohlasela igazi. Khona imbewu engahlaseleki. Khona imbewu engashayeki. Khona imbewu engakhathazwa. Imbewu esazalwa. Ithi iBhayibheli emva bezalwe ngayo uJesu lembewu bazalwa ngoba basemandleni. Uqeda indaba yakhe. Bamthatha bamfaka ethuneni. Wahlala khona for 3 days. Yaphela indaba yalomzimba lo. Kwavuka lembewu engakunini. Ithi iBhayibheli yathi vuka ngosuku lesithathu lengakuniyo kwaphuma umyalezo othi sesiyohlangana eGalile. AwuJesu uphuma yaphi ngoba ungcwatshiwe wena? Ungcwatshiwe umzimba wakho. But there is an incorruptible seed that is within you. Khona imbewu engakuniyeki. Noma ngangibulala namhlanje kodwa ngosuku lesithathu ngizovuka. Awufunda incwadi kaMathewu lithi iBhayibheli amasosha esehlangene amemezela athi ngempela lo mkhohlisi ubeshilo ukuthi uzovuka ngosuku lesithathu. Corrupted seed. Hamba wonke navalo because there is something that is not dying within us. Khona into engafi engaphakathi. Sisele ngaleyo mbewu nathi. Ngisho ngesibili kade bekithi umfowethu manje owakade. Ngithi umfowethu ngoba khona imbewu esihlanganisiwe engakunini. Singithandaza. Kuyothiwani mhla sekuphelile ngawe ngoba kusazophela ngawe. Ingunaphakade lakho uyokuchithelaphi ngoba lembewu iyambelwa ingcwatshwe igqitshwe kufanele kumile imbewu
Nkosi Jesu. Phela kuvumela imbewu. Mase qedwe ngane. The second seed. Yiyo kathi ikusemkhathini yohlala inkosi. When you read the book of Revelation, lithi iBhayibheli lihlase ikuyinkosi. Kuyoqhekezeka amathumba. Alaba abanane bekuyo. Aqhekezelela amathumba. Kukhona imbewu efuna ukusuka. Khona imbewu efuna isuke. Ikhuphuke iyohlangana nenkosi emafini. Bese kuthi bonke abakulomzimba bayishiye nabo lo mzimba. Bathola imizimba emisha. Ayohlangana nenkosi. You know very well that you don't qualify for that. Bangathiwa manje kwesho uNkulunkulu wena awunawo amandla okushiya lo mzimba ungene kumuntu ngoba wazana noJesu. Waza ngaphambili kusengiyathandaza. I've never been. Kengihlale nayo. Kengihlale isikhathi eside la ngiyadlula. Mawazana noJesu. Wazi ukuthi lo mzimba ngabusha besibili nalembewe emapheli. Awukazi uhlangane nayo. Waza ngaphambili isithandaze kanye nayo. Kuyophela ngawe kusalumlando ukuthi wayengave right, wayengave muhle, wayengave uthanda umndeni wakhe bese kuphelile ngawo. Ulile usuku lokuyoshula ngaphakathi ngoba awuzalwanga kabusha wesibili ngembewu nakubili. Ngakho ukuthi ngingahamba kulendlela ngaqhuzula ngiyazibona ukuthi ngikude noJesu. Mangafa namhlanje ngiqualify ukuthola umzimba wesibili. Akese ngaphambili naye sithakaze kanye naye. Athi ngake ngasindiswa kodwa ngiyayibona indlela zami ukuthi asisayikhophi lento ekhulunywa Yesu lenkosi. Oza ngaphambili sithakaze kanye nawe before I close. Phefumulo wami